Izingane sezilotshwe lokwesithathu. Wena ukhunjulwa njenge-weekend ngathi yi-cooler box. Omunye wagcina last year ukubiza ngesandla sami. Nakhona wayibiza umama wasemakethe. Omunye bandla mayizama ukwenza kangcono empilweni umngani wakho uyamkwatela. Webantu. Omunye makathulala ngesisu uzwa into ethi yapitshiza mama. Omunye lokho waqala ukujola ubiza abafana ngezinja. Kodwa namanje lezo zinja isamluma. Yashayeta! Omunye unengane eziwu4 kobaba abahlukene. Akaphuzi. Yonke nje lemgilingwane uyenze sopa. Omunye unendoda emthandayo mara yena akayifuni ufuna le ngamthandi. Omunye uko40 kodwa ngathi uko30. Hayibo. Omunye uko20 kodwa ngathi uko40. Omunye ahlukane no baby dad wakhe. Baby dad abe nenkinga. Seyathuka ke manje. Lapho usisi kwayena akayenze lutho ingane. Uhleli kuphela nengane. Abanye bakubiza egodlweni zabo bebiza igama lakho bebiza isibongo sakho befuna wena ukuthi uhlupheke nomndeni wakho. Hey, le inzima kakhulu le. Abanye bethu empilweni sikhuliswe ukwamukela lokho esinakho. Iqiniso lelo. No one here is safe. Tango.